Inibingelele ngiphinde nginamukele emakhaya TV. Bafethu hlezi kuyintozo ngaso sonke isikhathi ukuthi ngivele emafonini enu, ngivele kuma-laptop enu, ngivele nakuma-smart TV enu and ngiyabonga i-support elokhu nangipha yona lokhu ngaqala njengamanje semakhaya TV siyakhula. Sibheke ku 60,000 subscribers, hopefully sizo-reacha ngale nyanga kaSeptember. Nokuthi ke silokhu sicathulisana nabantu mangidibana nalo ngiyabonga i-support nothanda bangipha lona, abantu bengigqugqumezele nalabo ukuthi mase ngingasabonakali bebuye bebuza ukuthi hayibo sithe asisakuboni. Kodwa ngiyolokhu ngisho bafethu izizathu sokuthi ngibuye ngingabonakali angeke ngivele ngizoshutha ngingazi ukuthi ngizothini, futhi angeke ngize ngihambe ngilanda izitori ezingekho ngenxa ukuthi sengijabulela ukuthi ngizonishuthela. Ngaso sonke isikhathi kufanele kube khona abantu abangibhalele noma abangifonele nezitori zabo engiyizwayo ukuthi lezi ziyadeserve ukuthi ngiyoyixoxa nabantu nokuthi zifike ebantwini khona usizo sizolithola ngendlela e-right. Angeke sikwazi ukuthi umuntu cishe ngaxoxa indaba zabantu, kodwa angikho lapho. Bafethu ngicela niqhubeke ni subscribe, ni like, ni share, ni join no EasyBet. Bafethu EasyBet is a official sponsor eMakhaya TV. Kuze iqhubeke sponsor eMakhaya TV ukuthi nina niqhubeke ni join EasyBet nisebenzise i-promo code ethi STH50 ngokuklikha i-link le ngizoyifaka la ngaphansi kwi-description. Uthando lenu bafethu luyikho konke olukhona enhlizweni yami. Namhlanje nginosisi osemusha, ayikho into engijabulisa njengokukhuluma nabantu futhi kakhulukazi besifazane abasebasha, ngoba sengikuqondile ukuthi ibona abaneyinkinga eziningi kodwa ezisenganqandeka ngoba basebasha. Most abantu abadala baneyinkinga zokuthwala and umuntu owazi eMakhaya TV mina nokuthwala, kodwa akufuna ukuthwala kathwala. Sisi wami ngikubingelele ngiphinde ngikwamukele eMakhaya TV. Ngiyabonga, ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Sisi wami usibhalele uzwakala njengomuntu okhathazekile, ne-voice note owesenda izwakala ngathi awukho right. Kwenze njani? Ibhutami yo. Ngifuna ukukhohlisa nokuthi nje ngigcine ngikwazile ukuthi ngizokhuluma ngalento ngoba ngempela bese ngixakekile sekunzima nganami sengenze njani, ingakho sengithi angiphumele ngaphandle. Kahle kahle inkinga yami kade ngifunda yabo e-college, ngafunda ngaqeda bengenza i-admin, ngafunda ngaqeda. So uyazi-ke e-college ukuthi kunjani, mangingena uNSFAS siyayikhipha yabo, siyahamba siyophuza nabangani bami nontanga bami. Bekuyinto nje behlezi siyaza njalo makade ngene uNSFAS siyayikhipha. Isikhathi esiningi bekuba ukuthi nje semaklabhini siyophuza yabo. So semasiqala sijwayela, umuntu uyakhula futhi siyaqala nokuthi siyayinaka kahle, uyakhula umuntu. Sagcina kuba ukuthi masemaklabhini sithola amadoda yabo, kugcine kuba ukuthi umuntu uba nendoda azojola nayo ayithole khona eklabhini. So yaqhubeka lento le, yaqhubeka masemaklabhini siyazi ukuthi kwesinye isikhathi sophatha nje imali encane, masifika siyazi vele bazosithengela, basithengele. Mase umuntu ehamba nomuntu wakhe, umuntu nomuntu ahambe nendoda yakhe, siyazi ukuthi sobuya ekuseni. So ngaqeda-ke esikoleni. Mangiqeda kunzima ukuthi ngithole umsebenzi. Ngiya-apply, ngifuqa manje ngiya-apply online, ngiyahamba ngisho ngiye kwezinye indawo bavele bathi bafuna experience, ngizosaba experience ngiphume esikoleni yabo. Uselapho nje sisi wami, khona i-album ade ngiyilalela yenye insizwa yangapha eFriday kuthiwa uduma kahle esihloko esithi After Matric. Yabo, after matric impilo inzima, yes, but khona abantu impilo enzima abangakayi-understand ya after tertiary, la usufundile ungawuthola umsebenzi bese kuba ne-pressure yokuthi ufundile kodwa awusebenzi. Ukukuphazamisa nje, khona umfowethu wayefundile engangifunda naye e-University yaKwaZulu lapha eHoward. Wathi wafunda ehlaniphile sasimazi, wagraduate ngo-cum laude, wenza i-masters, wayaphesheya yabo. Kodwa kwahamba isipana angasithola masebuya phesheya la eSouth Africa. Esithi isikhathi to the point ukuthi ngathi ngihlangana naye ngixoxele ethi mfethu yazi even emakhaya nginokuthunywa abafethu abasebenza umsebenzi obsecurity, hayi ngoba udelela
kodwa yibo ababedelela yena ngaleso sikhathi bemthuma ubhiya bethi hamba uthenga ubhiya lapha ngithi nifundile kodwa nisebenzi. So angazi kungenzakalani but khona enye trauma eba khona when you have a qualification kodwa awusebenzi, kodwa asikho lapha, is a story for another day. Yeah, so ke since ngingawutholi ke kumsebenzi ekugcineni ngithi kumele ngikwazi ukuthi ngithenge into zokugcoba, kumele ngikwazi ukuthi ngithenge into zokugqoka ngibe muhle makumele semaklabhini, and nasekhaya uyedwa umuntu osebenzayo nakhona akusiwona umsebenzi o-right. So ekugcineni kumele ngibafakele something, and bona bazi ukuthi ngiyazama mina ngoba ngila eThekwini, abazi ukuthi izinto ayihambi kahle, bayazi ukuthi okay ngiqedile khona la engizama khona, yabo. So semasihamba isikhathi silokhu siye emaklabhini nabangani bami, silokhu siye emaklabhini, kwaba ukuthi sengisesimeni sokuthi manje sengiyarenta, sengihlala eflatini, yabo. Sengihlala eflatini, angisekho eresi, sengimele ngikhokhe irent. Ngagcina sekuba ukuthi mangabe ngeklabhini umuntu engizomthola ngalelo langa lelo engizojola naye, kumele kube ukuthi masihambile sendlini yakhe, kumele kube ukuthi ngizobuya nemali, yabo. So lento yalokhu iqhubeka sengiyafana nje nomuntu odayisayo. Sengiyafana nomuntu odayisayo, and nje angifuni ukuqamba amanga, uguilty uyangidla ukuthi nje kusho kahle hle sengiyadayisa nje straight. And nalomuntu lo kwesinye isikhathi ubuye benokungitshela ukuthi ubusy, angitshela ukuthi umfazi wakhe ukhona. Gcine kube ukuthi kumele ngithola abanye, ngigcine sengiba nabantu abahlukahlukene nje, yabo. Gcine sengiba nabantu abahlukahlukene engizobatshela ukuthi ngidinga imali yerent. Then mawukuthi ngiyahamba ngakuyena umuntu ekseni unginikeza imali uyangikhokhela, sho sengiyafana nje nomuntu odayisayo. And most yalabantu laba ebengizwana nabo ngalendlela isikhathi esiningi bekuba amanajeri, yabo, because banemali, bona abantu abanemali kakhulu ukudlula nje obhuti bethu. Nabo bebeba khona ekuba ukuthi senze ngalendlela esenza ngayo, kodwa bengibuye ngibe namahloni obhuti bethu, yabo. Ngicabanga ukuthi mhlawumbe uyazi nje ekhaya, uyotshela abantu bangasekhaya ukuthi ngiyadayisa kanje. So isikhathi esiningi bekuba ukuthi leto le ngenza namanajeri. So manje angifuni ukuqamba amanga, angisathandi ngempela nje. Ngiyafisa ngathi ngingathola umsebenzi, angazi ngawutholaphi. Ngithola umuntu ozongisiza ngi-apply ngoba cha mina sengi-apply sengihlulekile. Angifuni ukuqamba amanga. Kule issue yemsebenzi ungagive up siswami. Khona abantu abathatha 5 years ukuze bethole umsebenzi abawufundela. And sesaphile eSouth Africa whereby ngisho ngana yiphi qualification. Ngisho ngabe pilot, ngisho ngabe udoctor, ngisho ngabe uthisha, ngisho ngabe unurse. Sekunzima ukuthola umsebenzi. Muva nje mina ngangazi ukuthi thiwa mawuba uthisha i-teaching iyona enomsebenzi eminingi ngeke uswele umsebenzi. But now badiza ngo-20,000 ukuze bethole umsebenzi. Uma ungenawo 20,000 uba unemployed. So but bayawuthola isikhathi masihamba. Nawe ngelinye ilanga ngazi uNkulunkulu uyobheka nedlozi lakini lokubheka nenhlahla yokulocate uthole umsebenzi. Inkinga manje ngumuntu oyethanda ukuba realistic. Uyafuna umsebenzi, uyafuna ukurenta. As much as uzofuna umsebenzi usesilungwini, kulula ukumaketha mohlala la esilungwini kunokuhlala emakhaya. Ngizokwenza isibonelo, mina ngiwasenquthu. Kunokuphuma ama-post ka-government kuthiwa applyelwa eMaritzburg. Mosenquthu ke-Maritzburg inkinga leyo. Udinga 600 700 i-return. Ukuya nokubuya ngiphathi makuzofanele ufike ulale kusuthi udinga 2000 just for uku-apply. Ungeke uqashwe most likely. But most eThekwini makuye eMaritzburg it's 60 rand 120 cha uyabuya. Makuthiwa umsebenzi usemhlanga 25 rand i-tax 30 rand angazi uyaya uyabuya. But omunye umuntu uzothi yini ntombazana ungabuyela ekhaya. Ngizokubuza lokho. Yabo? Kodwa ngizokuphendula ngeside lomjida ukuthi yini singabuyele emakhaya. Abanye abantu emakhaya bangamathemba. Abanye abantu emakhaya bangama breadwinner.
okay, ungabuyela ekhaya umzali wakho leyo nto izomstressa ukuthi uhlezi nengane ayisebenzi ifundile. As much as u-away sidila nge-stress ngendlela engafani, nawe ubalekela i-stress sokubhekana nekhaya. Ubona ucingo oluyile uyasho ukuthi kube nemali ngabe ngelikhanda lolu cingo. Mawula kunenkinga zakhona la fanele kurente fanele kudla awusebenzi. Moya ekhaya is a trauma, ubona umuntu kuthiwa buka usepoqo kunjani, ugcine usuphuza usubhema idakamizwa, ubalekela i-stress. So kunzima lempilo oyishoyo. Umunye umuntu engakujaja but ezimase ujaje engathi enye into ngayithatha uyibhekise kuwe. So wena siswami ngesayidini lakho why ungabuyela ekhaya? Endaweni angifuni uqamba mangabe bazongihleka. Wonke umuntu uyazi phela ukuthi ngiyafunda, wonke umuntu ulindele ukuthi ngizofika nje ngileyoto nje. Ngoba phela bayazi ukuthi ngiyafunda for sure. Useqedile manje usiyasebenza, kumele silindele ukuthi nje uzoqhamuka nje eyinye into. Lapho ngizoqhamuka nje ngiyinto eyinhlekisa because akudlala ukuthi every weekend ngithola abantu besilisa ngizolala nabo every weekend and ngicina sengihlezi nje akusavumi ukuthi ngihlale ngisobha ngoba ngiyacabanga nokucabanga ukuthi yo ngilala nabantu abahlukahlukene ukuze ngithole imali, angisakwazi ukuthi ngihlale ngisobha. So ukubuyela kwami ekhaya kuzoba nzima. And-ke futhi nasekhaya ngoba nje izinto zingekho right, ngizothi ngiyowenzani ngiyohlala sibukane emehlweni. Kunzima ukuthi ngibuyele emuva ngifuna uqamba amanga. Kunzima. So ma uthola imali ngendlela athi uyithola ngayo, bokuba abantu eni-arrangeile or abanye bewenzeka kube angazi ngakubiza ngani lokho semaklabhini. Umuntu owazi eThekwini la esikhona eBeachfront phambi kwamahhotela la kunosisi bethu ebusuku abanokungidabukisa ngifise ngelinye ilanga ukuthatha ikhamera yami ngiqondo yedwa ngimbuza ukuthi sisi wami ngoba ngiyakubona ukuthi usemncane ngicathi awuna ngisho 20 ubewa yini la, kodwa ngabuye ngezwe ukuthi bayagadwa is a syndicate lento le yokudesa ngomzimba la. Angazi nayo nombuso kuye wezana. Cha mina ngihlala endlini sikhuluma efonini nomuntu omaziyo vele engimaziyo, ngihambe ngiye kwakhe noma sibhuke somewhere, then anginikeza imali yami ngimtshele leyo mali engibizayo, anginikeza imali yami ngibuye kanjalo angime emgaqweni. Siswami ngiyafisa engathi ungaphuma and ngiyathanda ukuthi unonembeza awuyithanda impilo ephilayo. Omunye umuntu engakujaja but khona umuntu oyenzayo lento ongaboni ukuthi udesa ngomzimba, yena ubona ukuthi is of life. Amanye amantombazana azabe nama standards athi indoda ayibe nemali, and lamadoda athi indoda ayibe nemali awamthandi, ayamnyuza for ucansi emnika imali. But uma ungambuza ukuthi niyathandana nalo muntu uzokuthetha unomuntu wakho ushadile, wena uyini, uyamdayisela nawe indirect, but wona wakaboni and asabona ngathi is a way forward. But since wena usubona ngiyafisa ngathi uNkulunkulu engakulocate ispan usithole. Bakhona nabantu ababukayo la bengaprovide ngespan and kule economy le kaRamaphosa sonke ispan sibalekile, akusakhethwa span manje ukuthi ufundile awufundile. Mina ngisibonela ukuthi nami ngiyifundela indlela yami but yimi necamera manje, and that's my source of income. Monga ngitshontshela le camera le or bengihackele YouTube wami kuphelile ngami. So nawe ngathi uNkulunkulu engakulocate akuphe namanye ke amaqhinga because it's very important kule economy le ukuthi ube nama plan. Yes, nawe lento yenzayo bekuyiplan lakho lokuthi usurvive. But I hope ama plan amanye a legit na right. Ngiyakufisela siswami. Mbukele emakhaya ngizocela ukuyivala le video. Kodwa bafethu ukhona umuntu onishuthela imvula imnetha. Ngiyanetha phela mina lapha bafethu. Kodwa ngiyabekezela ngiyashutha. Cela ukuthi ngoba senginethile
ningizwele bafethu nijoin EasyBet. Uma ungakazi ujoin EasyBet, join EasyBet usebenzisa i-promo code ethi SITHE50. Ngokupressa le link elangaphansi uzoyitholela u50 bonus voucher. Uzoyitholela nje okuningi. EasyBet bafethu wahlula wonke ama-app. Ngeke ngilokhu ngichaza okuningi, ngicela ujoyine uyibonele wena. Ngiqhubeke njalo ngokuthanda le channel eMakhaya TV. Upress usubscribe, upress i-notification, upress u-like, bese uyacomment ukuthi le video le uyibuka kuphi. Engakusho nje ukuthi sonke emakhaya asiphephe. Nalo nehlobo lingenile sofa imvula. Yeah, so shutha khona lina sothini. Ngiyabonga.